Kuzobuya isigwebo sentambo kuqokwa uMinista omusha we-Correctional Services weqembu le-FF Plus. Angiqale nje ngubingelele ngwamukele le channel eMaswidi Mina Correction. Mina igama lami ngumxolisi ufana kaDlomo. Uma ngabe ke uyaqala ukufika kule channel, ngicela ukuthi ungenze iqiniso lokuthi ucofa subscribe ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje. Nganza kwethi indaba ke ngize ngazo njengamanje zithi ke kungase kubuye isigwebo sentambo kulabo abasuke ke benze icala lemeda njengoba ke kuqokwe uMinista omusha of Correctional Services umnumzane Pirta Groenewald. Engicabanga ukuthi ke ngilibiza kahle igama lakhe ngoba ke lisibhunu. Uthi ke yena okanye nje kusukela ke kudala kwaseke egqugquzela indaba yokuthi kubuye isigwebo sentambo. Uke wakhuluma nje neNews 24 lapho khona ke asho ngowakhe umlomo wathi isigwebo sentambo kumele sibuye, futhi ke uyazama ukuthi asiphushe ukuze sigcine sibuyile. Kepha uthi uma ngabe sibuya kuzomela ukuthi beqaphele kakhulu ngoba indlela akabona ngayo mangabe kujajwa amacala kuyaye kwenzeka uthola ukuthi ke umuntu uyagwetshwa egwetshela icala angalenzile. Kodwa ke uthi yena ufuna ukubuyisa ke isigwebo sentambo kulabo ababulele abanye abantu. Uningi ke naye oqondene naye uMinister of Correctional Services njengoba ke njengamanje sekubuye ke ivideo yakhe lapho khona eseParliament kwi-debate lapho khona ke asho ngomlomo wakhe wathi uma ngabe ucabanga ukuthi ke uzothola umhlaba lapha eSouth Africa ngaphandle kokukhokha imali, khohlwa. Kushuthi ke uyobe ufuna ukuthi kuqale i-civil war lapho khona ke iqembu likaMalema i-EFF lalikade ke liphume inqina liyolwa impi yalabo okanye ke liyolwa impi yokuthi kubuyiselwe umhlaba kulabo abamnyama okanye kulabo abangabanikazi bomhlaba. Wasethi ke yena ke lo mnumzane umbone esithomeni sakho, uma ngabe ufuna ke okanye ucabanga ukuthi uzothola umhlaba ngaphandle kokukhipha imali uyobe ke uqala impi uqobo lwayo. Ngicela nje ukuthi umuzwe ukuthi ke lamagama wawasho kanjani. I put it quite frankly, if anybody thinks in South Africa that you can take the land without compensation, you're living in a dream. Let me put it quite frankly to you. If you want to start a civil war in South Africa, do that. Do that. And I told you before, that don't misjudge. Mhlambe nje nganza kwethu sesekuyo le ndaba ye-death penalty. Ngiyacela ukuthi ke ungichazele nawe laphana kuma comments ukuthi wena ngokucabanga kwakho ucabanga ukuthi ke lesigwebo kufanele nawo ukuthi ke sibuye noma kungcono ukuthi umuntu obulele adilikelwe ijele. Uma ngabe uthi sibuye ungasho izathu zakho ukuthi ke yilesi nalesi. Uma ngabe uthi asingabuyi uphinde usho izathu zakho uthi ke kungani uthi wena singabuyi isigwebo sentambo. Nganza kwethu sengivala nje le video, angiphinde nginikhumbuze ukuthi ke isasekhona ipoll eqhubekayo ezovala namhlanje ngo-9 ebusuku ku-03 July 2024 lapho khona ke sizohamba ke nevote eliwinile elizobe lisho ukuthi ngabe niyawafuna amavideo kanye ke indaba esobe sifunda njalo ngolisihlanu ezobe ke zimayelana ke nokuthwala kanye ke nezimfihlo lapho khona abantu bayobeke begonyuluka ngamaqiniso njengo Anonymous. Uma ngabe ke uyebo ebemningi isobe ke sesiletha lezo indaba njalo nje ngolisihlanu soletha zibe mbili. Uma ngabe ke ucha ebemningi ngeke ke size silethe, kanti ke uma ngabe siletha angeke ke kuze kuphazamiseke ukusebenza kwendaba ebesilokhu ke siletha ngaphambilini. Siphinde futhi sibonge bonke abantu abavote kule poll. Noma ngabe ke uvote kanjani, kodwa nje siyabonga kakhulu ukuthi ke uyaliveza uvo lwakho kule channel ukuthi ke wena uthi uyirate kangakanani, ngabe kwenzela kahle noma mhlambe kukhona la ekusamele ukuthi ke sinyuse khona amasokisi, ama suggestions sihlale ke swalindele futhi ke sihlale swamukela ngendlela ke elungile ezokwazi ukuthi sise phambili. Ngiyabonga nganza kwethu, ngiyacela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba ke olithinta i-death penalty. Ngiyabonga, asidibane kwivideo elandelayo.